Sinibingelela sinamukele kuMaskandi online magazine nibingelela uNjabulo wami khona ngimi lapha nobaba uSomnandi okwalanga baba sekubingelela. Shama senkoli yenkosi ngiyakubingelela nababukeli sanibonani. Ninjani baba? Siyaphila ninjani? Baba namhlanje silana Mthatha Music Festival mhlawumbe experience yakho ngalomcimbi ongaka isikanjani so far? Ngimdala endimeni ngina 31 years ngisemculweni kodwa ke ngathi ngifika namhlanje noma izolo ngoba ngiyawusaba umculo ngiyawuhlonipha. Ngiyawazi ukuthi akusiwona wakwalanga. Ngiyawazi ukuthi abantu abathandi mina kodwa bathanda engikwenzayo. Ungalenzi iphutha ucabanga ukuthi abantu mabekuthanda bathanda wena. Bathanda lokho osukukwenza. Ngiyawuhlonipha mangiqala ngicula noma nginikwa ithuba ungathi ngiyagcina noma ngiyaqala. Angujwayele umculo ngiyawuhlonipha. Ingakho na ungihlonipha, ingakho ngilastay iminyaka engaka ungibona yonke imicimbi eminingi ngikhona ukuhlonipha indima ezomculo. Baba uSomnandi kusenesikhathi ekhona emculweni. Uthatha ini mhlambe for Baba uSomnandi umuntu oyilegend kanje ukuthi ebe relevant for isikhathi eside kangaka? Ngiyangibona okokuqala ukuthi ngigqoke kanjani. Angiyeli ukuyofuna imbuzi mina. Angiyeli ukuyogcoba inkomo esibayeni. Hayi ngoba ngenzani ngihlonipha iMthatha Music Festival noma ngihlonipha yonke imicimbi engisuke ngimenywe kiyo ukuthi angifike ngumehluko ngibambe igama lika Somnandi lingabulawa yimi. Baningi bezama ukulishonisa phansi belibulala bahluleka. Akekho futhi olibulala ngoba uNkulunkulu owazi ngami ngisemfihlakalweni kaBaba. Ngaze ngavela emhlabeni noma ungazama mawusadla ukudla uphefumula ngeke ulicishe igama lika Somnandi. Kwazanywa kakhulu kwahlangana inhlangano eziningi zibulala leli gama ngeke zilibulale. Angiculelanga indlala kepha i-entertainment umculo ngawuqala ngimncane ngiseKhakoma kwaShabalala. Ngixoshula nekhehle elizala umama. Umculo wakwaShabalala eKhakoma ubaba wami number 4 wayedlala inkositini. Lento ke angiyithathe eceleni isegazini kumina ngoba ikuba isegazini kubazali bami, isegazini eKhakoma, isegazini kwalanga. Ngiyayihlonipha ngijwayele yikho ubona kunje. Ngoze ngiyeke ngikhathale mangithanda. Lo ngaba nje ngoba umculo ubalulekile kakhulu ududuza abantu. Umculo udokotela unamculo wamaphilisi kubantu. Inkinga abantu ziyaphela masibadlalela umusic ngalendlela. Ubaba uSomnandi ube nomcimbi wakhe ngicabanga ukuthi ubuSolundi. Kuphume imfuyo laphana yanikezwa abantu abangamagidangoma. Mhlawumbe baba ngasichazela ukuthi kwenzakalani lapho ukuthi sithi semculweni unikeza abantu kube khona abantu abawina imfuyo kanje kwenzakalani lapho? Angisazenza izinto zokubukwa ngenxa yobudala. Ngeke ngahlonipha kakhulu amagidangoma. Makuphenduka imoto yomculo kuthiwa iginqekile. Isuke iginqeka namagidangoma. Mawuzokuthola umculo bethukwa eshawa, usuke eshaweni amagidangoma. Konke kwenzeka thina samalida kwenzeka sina amagidangoma. Ingakho ngitheke ngwayeka amalida kaMaskandi eke ngibheka abafowethu abamagidangoma. Baneyinselelo emakhaya. Kufanele bondle ingane bawobhuti bawomalume bawobaba. Ngayo yonke indlela. Manje kubalulekile kakhulu ukuthi nabo bayifile lento yokuba igidangoma kube umsebenzi othathwa serious. Kube umsebenzi ohloniphekile. Ngisho intombi mayimisa iduku iqoma umfowethu ogida noma kubani oyigidangoma. Lo umsebenzi ohlonipheke. Khona abafowethu kumele bageze oyise. Khona abafowethu kumele benze imisebenzi ehlukahlukene emagcekeni akubo. Khona kufanele bayolobola, khona kufanele bayohlawula. Ngayibona ivalue yemali ukuthi incane. Eke ngenza inkomo ngoba inkomo ngeke ufake ephaketheni. Inkomo zibona umndeni wakho, zibona isizwe. La wenze khona amaqala njengensizwa wakhuleliswa noma wamithisa kufanele uyohlawula ugeze umuzi wabantu. Kufanele laba abaphumelele bakwenza lokho. Umuntu uyazazi ikhala zakubo ukuthi akazamkhuphulisa akazamgezwisa. Ubaba wekhaya eshonile uyagezwa ekhaya bese kubuya zogezwa amadodana one by one ngamandla akho ukuthi ugezwe ihlo. Manje mangabe wageza ubaba wakhe kase kufanele nibuye noma ngabe no10 no20 nobani igezela yena uyise. Lezi zinto esikhala ngazo samalida nabo bakhala ngazo. Bafika umcabango ke kumina neteam yami ukuthi asenze lo mcimbi wamagidangoma ukuthi sibahloniphe sibenzele lo mncintiswano ngoba sibabonile uMaskandi bewina inkomo bewina ama-award bewina zonke izinto eziningi. Ngathi mina ngibuke ukuhlukile kubafowethu. Ubaba uSomnandi ngicabanga ukuthi ubaba
walanga sinabantu engicabanga ukuthi benza kahle kakhulu endimeni sinonjabulo langa engicabanga ukuthi nayo uyindodana yakho kuthatha ini noma mhlawumbe kuphatha kanjani ukuthi sekunendodana ephuma khona ekhaya kwalanga eyenza kahle kangaka abantu abayijabulela kangaka ezweni esenize nacula naye ndawonye futhi sinoprofessor kwalanga uprofessor Mkhonzeni lo weKwaito sino DJ Mngani sinomthetho wakhe njengamanje lo osebenza noJive ogida kuJive sinonjabulo ozalo ubhuti indodana yami sibaningi kwalanga sinomthakathi ziningi insizwa kwalanga esendimeni okukhombisayo ukuthi njengoba ngitshelile ekuqaleni ngathi lento ikhona yakoSothole kungijabulisa kakhulu ukuqhamuka kwendodana yami ezalo ubhuti unjabulo ngoba sekuzofeza ukuthi ngempela ikhona ekhaya ukhona umuntu oseyimele lento nobukele kuyise oyimi wayibuka ukuthi inhle lento esengimyala kikho-ke ngithaza ngawuxhomela umculo ahlale wesaba ahlale uhlonipha khona eyohlala isikhathi eside njengami endimeni unjabulo uyangithembisa ngoba njengoba umbone ememeze engalweni bacabanga ukuthi uhlanya abantu akulona uhlanya wakwalibona uhlanya oluclean kanje wakwalibona uhlanya olwenza yini ukuthanda umsebenzi ushaya imarketing akanamahloni sekwangena into yokuthi uma ucula kufanele kube ngathi uyayiqhenya usaba abantu i-product yakho uyifihle uyesaba thina kwalanga siyesaba i-product yethu sikuveza obala konke siyikho kuya ngayo ukuthi lokho ukuchaza kanjani uthini ubaba uSomnandi emculweni noMaskandi omunye wabaculi abathi mabecula bengabinalo uvalo lokulanda mhlawumbe umculi osemncane ngiyakhumbula kudalo wawacula nempezi emnyama isafika emculweni ngeke ngibona usebenza noSikhumba SCS ngeke ngabona futhi usebenza nomfowethu umlabalaba mhlawumbe bebe hayi ukuthi bancane emculweni sebe nesikhashana bevelile nanoma kunesikhathi beqalile ukucula lokho mhlawumbe ngasichazela ukuthi kwenzakalani lapho ukuthi ukwazi ukulanda umuntu mhlawumbe engaziwa umuntu ngokubona ikhono ukwazi ukumfaka e-albumini yakho umuntu omkhulu kangaka angisekho emqhudelwaneni konke engikwenzayo ngisuke ngikhulisa abantu abancane emculweni njengamanje ngisebenze nomjikelo kwi-latest album ethi hlala la engigcine ngayo bonke futhi akekho engisebenze naye noma ubani futhi ngiyosebenza naye akekho ngiyomyeka ngoba ngifuna bathatha isibonelo angixhomeli umuntu angiqhudelani namuntu angiqolodeli umuntu noma nginganani ngi-achievani kuningi ngafika nakho ngeke ngikuchaze njengoba wabona amafortune egcwele kangaka uye lokuqala wabakhombisa imoto kodwa ngeke bakusho lokho bafuna ukusho mdlangilele sengifile yimi engaqala ukugiya stage bengagiyi ngoba ngangazi ukuthi ngoba ngisidala isiginci kufanele ngigiye njengobona sekugiyiwe stage ziningi izinto ezafika nami amatemu afika nami bawathatha abanye bawasebenzisa kwangijabulisa futhi ngoba into mayinhle uyibona ngokuthi yenziwa abantu kuningi angifike nakho mina emculweni kodwa-ke angafundiswa ekhaya uma ngidlile ngisuthi angihambe ngiphenyisise ngithi bukani mina ngidlile ngisuthi abanye abantu balambile uphumile umsebenzi omusha wakulonyaka ubaba uSomnandi siyazi kakhulu ukuthi uyafaka amandla amaningi ekwenzeni into njengama-DVD mina nje uqala ukumbona ngasemncane kakhulu ubona ama-DVD bethi ingoma eyiningi engisayikhumula njengamanje sengenza yini phinde sithole i-DVD mhlawumbe noma eqhamuka kubaba uSomnandi makungenzeka ngingaba yodwa sibembile ngawayekiswa ukuthi abantu bayarayitha kanti mina mangenza sure ukuthi into yami ibe professional ngishuthe ngisipende imali eningi ngoba ngifuna abantu ukubabukisa into eyiyo ingakho namanje akekho umuntu emculweni wesinto okwagqiba umlando engiwenzile ngama-DVD namanje ungamusho uma kukhona omaziyo ngeke futhi abe khona ngoba mina ngaba insizwa ngisho ngiphethe isihlango angibuzi ukuthi kushona waphi ngakhula ngayo yimina ngangenza ama-DVD ngiphinde ngidirecte futhi ngoba ngangisuke ngenza into engikhule ngayo engiyaziyo engingayibuzi umuntu mhla abantu babuyela kwi-support ngiyobabuyisela leyo nto ababeyithanda kodwa uma besafuna ukurayitha hayi ngeke baba uSomnandi njengamanje ngicabanga ukuthi kunale nto yokuthi ingane mhlawumbe zesikole safuna isikole noma umuntu ohlezi emakhaya bayababona abafowethu onjabulo bagqoka kahle baklini omunye mhlawumbe unesifiso sokusuka la ayegoli kuyenze umuntu onjengaloyo igcine seyithola esesehostel baba uSomnandi uke wahlala ehostel mhlawumbe angasichazela ukuthi kwenzakalani lapha kuhambani yini ephilisa umuntu laphana ngafikele e-Nicefield hostela ngahlala e-Deep Hostela ngahlala
eGP hostela, ngahlala eDenver hostel, yona hostel engihlale kakhulu eDenver. Cishe ngahlala 9 years lapha. Kusuka ngo91, mhlawumbe ngaze ngihamba ngo99 ya 2000. Ngahlala koBinoni. Kuningi ngahlala kakhulu. Cha bengizothi kubantu abancane abahamba esikoleni. Abantu abaya emfundweni bangayibalekeli imfundo ngoba kusasa uzophila ebhola impilo ongayazi. Uzosetshenziswa. Uzogcina usubulala abantu ubone kuwumsebenzi lo. Kanti udlisa amanyala ikini. Into engenasibusiso awuzukhula awuzuba nampunga awuzuwakho umuzi ngoba uhamba nabantu abayale uphinde ubona abantu abayale ulandele bona funeka kulesabi ihlazo nento engasile funda isikole noma ngabe ufuna ukucula noma ufuna ukudlala ibhola akukho kungasidinga isikole funeka sibayala abantu sikhuluma amaqiniso esiwabonayo singawafihli sibadala ngoba siyobuzwa ukuthi sasithuleleni siyayibuka ingane zigqoka kahle kodwa ezinye zigqoka kahle ngendlela engasile abaye bagqoka kahle bayasebenza ithukuthuku zabo siyakhuthaza lokho kodwa uma ugqoka kahle wazi ukuthi imali uyithola ngenyembezi ngelilo emzini yabantu akukuhle lokho fanele sikukhuze ngoba sisesigabeni sobaba asikwazi ukukhuluma amanga sizenzise senze ngathi kumnandi kunemnandi Siyabonga sesivayelisa nje mhlambe ubaba uSomnandi engathina amazakho uvayelisa njengoba ubona nje namhlanje i29 nge31 ngo12 sihlukanisa unyaka amagqubu nokubulalana bengathi bekungama nemndeni exabanayo ibuyisane nembono eziningi ezixabanayo zixoxa ngoba vele noma ungathukuthela ukubomvu kodwa kusalayo ukugcina umlomo bengathi bonke abantu abathobelane bebekezelelane besebenzisane benikana amathuba bahloniphane siwelele 2026 sonke sisebenze sesikhathele ukuba yihlaya isibhamu sisikhombisa ubuwula nobuthutha thina ndle emnyama ngoba ubona abelungu ababulalani abantu ababulalanayo abantu abamnyama ngesho kakhulu lolu uhlanga lakithi futhi ilona olunamandla amakhulu engazi lento singayiqeda kanjani kwehla idumbu usuka koThekwini koGoli mihla namalanga kubi lokho siyakhuza lokho akusisizi ngalutho lokho ngoba ingane zikhule ezinye zinenhliziyo ezimbi nje zikhandwe izimo ezenzeka kubazali bazo sithi Zulu ayihlale phansi bamba umthetho alwehlulaka ngicela nje sithi Maskandi online magazine lesizifalelisa Maskandi online magazine akube delicious.